iphinde yabuya futhi leyo ndoda leyo madoda sikeni madoda ke mina ngigama lami ke ngumntazana ke umpromoti womculo wesintu ngitheka ngijimeke namhlanje ngiphindele khona lena kwaZulu Natal madoda ezweni lasampende landela phana ke insizwe esazi kuyikhwenzi zodumo abeselana nje khona ke ingumudli igama layo laphana ke ishaya ke ingoma esihloko esithi ke ngiyekeleni nge-X Isola nje kanje Isonje kanjena ithi ngiyekeleni nge-X ngoba mangabe sengidlulile kuwe we-X yami sengidlulile uyabona ke ngiyacela ukuthi ke nimlaleke masesho kanje ethi nje ngenike uthando lesibili siyenganika umuntu wamumusha lonke lapha njengoba esoko lapha ke umuntu mfowethu ethi nje ngiyekeni nge-X uma ngabe sengidlulile kuwe we-X ngeke ngisakunikela unye uthando ngoba wena nje wangishiya siyenganika umuntu wamumusha lonke lapha ngiyazi ukuthi kuyathanda ukuthi izingoma ephelele futhi uyizwe ikhuluma kahle noma icula kahle idlulisa kahle umyalezo mufuna ukuthi ke uyise kahle ke ingoma kaMondli futhi uma ke uye lapha ke ezitolo za online kuma digital online stores mufika lapha kuma digital online stores ufika ukuthi phaka uye lapha ku YouTube phinde ushone khona lapha ku Spotify bese phinde uyakhona lena ke futhi ke ku Apple Music notice kuningi nje no Pandora awulalela Sesiphenjena kama sokulalela house ayi ivoice yabona ke ngoba ngishilo ngathi ke mina igama lebekeke ngumntazana ke umpromoti womculo wesintu kodwa njalo sasa singusisa lapha sesesha khona indlela encane kakhulu emnandi engathi ingane encane lalela hayibo kwathi angihlangezela inyama simangizivese mnandi kanje ngophinde ulalele futhi excited amafethu kumnandi kakhulu ke ulalela umaskandi kumnandi kakhulu kulalela fana ke insizwe nekhona kakhulu insizwe namaphimbo efana nabo lapha ke uMondli umfukaduma kanti ke singaphinde simtholeke lapha ibeza khona ke ngechwenzi zothu mo nisale kahle hey bye bye